Sicela ukuthatha ithuba sibingelele lapha yakathuleleni. Siyabingelela nje kuyinyanga yamaholide kaDisemba. Sithi ke ake size kunabangani zakwethu sinodaba esinalo namhlanje. Esizocela kakhulu imbokodo yonke South Africa jikelele isilekelele kulona. Noma nathi abantu besilisa sizokwazi ukuthi sikhomentayo kodwa but abantu abamhlahlandlela kuzoba imbokodo. Bese kuza nabantu kabazi ezempilo abasebenzile aba profession entweni zempilo ukuyibona abazosicathulisa nabazi umthetho. Sihleli nosisi namhlanje la uzozishiya igama lakhe kunodaba eze ngalo malana nokubeletha kwakhe nengane yakhe. Kunezikhalo anazo ukuthi ingane athi thiwe yakhe uthi akuyona yakhe ingane. Isihleli isikhathi eside ingane emakhazeni uyanqaba ukuyincwaba. Sicela nisilekeleke njengembokodo ngoba nizokwazi ukubona ingane ezelwe nengane engazelwe nini. Nizokwazi ukuthi nihlukanise nilekele ukuthi lento esikhuluma ngayo le ngane akhuluma ngayo sisi ngabe ngempela ingane yakhe noma ngayona neyakhe. Siyabingelela sisi. Yebo bhuti ngiyaphila njani? Sikhona ubani igama? Ngikhumbuzile ngwabhede. Yebo sisi. Asiqala ukuhlangana nawe. Yebo kunjalo. Ukhala ngani? Nginenkinga la esibhedlela ngisola ukuthi sayishintsha ingane yami angazi noma wabayiphutha noma kwenzakalana. Why uthi uyasola? Ngoba ingane abanginika yona akusiyona ingane ebukekizelwe, ingane endala ela ku2 months kuyaphezulu. Kwenzakala nawe ichazeke. Shuthi ngahamba ngiyobeletha esibhedlela saseKing Edward. Nini? Kwakumhla ka1 March. Unyaka? Bona lo nyaka lo 2023. Siphi isibhedlela? King Edward. Okay. So uma ngifike eKing Edward ngifika ngosuselo because wasisidlulile isikhathi ukuthi ngibelethe ngasuselwa and then ngabeletha ngabo 9:10 ebusuku. Then ngabeletha ngokuhlinzwa. Ngabeletha ingane yaba right, odokotela bakazi basho ukuthi khona inkinga ebekhona ekubeletheni wami. Bangikhombisa ingane ebusweni bayiphendula bangikhombisa ukuthi umntwana umuntombazane. Then bamthatha bambeka esifubeni sami. Bamthatha ke behamba beyomsula. Mina ngathi baqedelela iprocess ukungihlinza bangithatha bangisa ehigh care. Bangisusa ehigh care bangisa ewodini. Ngahlala ewodini ngilinda ingane luthi ingane ukufika. Kuze kuphela ubusuku bonke ingane ingafiki kumina kuze kube ingakusasa. Ngakusasa ekseni kufika odokotela around 10:09 benza ama rounds abo. Bafike bangibuza ukuthi iphi ingane yami. Kwakukhona nomunye usisi wayeseceleni kwamoya engenayo na ingane yakhe. Abanye kodwa bonke ewodini babe nazo ingane zabo. Basibuza ukuthi ziphi ingane zethu. Sibatshela ukuthi ingane zethu azikafiki kuthina. Hayi nabo shuthi banganaki. Baqhubeke nomsebenzi wabo baphuma. Kuthi ngabo 12 kufika abasebenzi abawu2 basesibhedlela. Abesifazane bangibizile eceleni. Hayi ngihambe ngikhulume nabe eceleni. Bangitshela ukuthi hayi sizame ngakho konke kusemandleni. Umphefumulo wengane uphelele ezandleni zethu. Hayi ngithuke. Bese ngibacela into eyodwa. Ngithi ngicela ukuthi ingane ningayisi emoshwari ngingayibonanga. Hayi kuthiwa i-wheelchair ihambe nomunye usisi. Ngalinda kwaphela 2 hours i-wheelchair ingabuyeli ingafiki. Then after 2 hours around 2 bafika unesi ne-wheelchair angithatha ngesenesari. Afike angibeke eminyango angene ofisini kaMetron. Abuye sebuya nempendulo ukuthi hayi mina ngithatha isikhathi eside ngingafiki ingane sithathiwe yayise emoshwari ngingayibonanga. Bangithathe bangiphindisele ewodini. Mengifike ewodini ngihlale the time kade kufike labasebenzi basesibhedlela labo2 ngafonela ubaba wengane nosisi wami. Ngabo 4 bafike. Then bese siya decide ukuthi sihambe siye manje kusister lo othe ingane uyihambise emoshwari. Siyobuza ukuthi ingane ibinani ngoba laba uqala mina angibabuza ngavele ngashokheka nje. Hayi sihambe siye kuMetroni, uMetro labize omunye udokotela. Akasabizi lo obekade efike kumina ezongitshela indaba. Abize omunye sihlaliswe phansi ofisini basichazela ukuthi hayi khumbuzile sisame ngakho konke okusemandleni ingane iphelele emsandleni zethu. Ngibuza ukuthi kanjani bengisasibhedlela mina anikaze ningitshela ukuthi ingane iyagula. Igule nini ingane? Bathi ingane bona igule bayithole ngabo 1 ebusuku isigula. Ngithi igule inani bathi ixhelekile. Ngithi ixhelwa yini ingane? Bathi abazi maybe ihabule ngenkathi mina ngisayiluze isasesiswini. Hayi ngithi angazi kodwa ukuthi kwenzakaleni ngoba odokotela bakazi bangitshela lutho ukuthi khona okuronke. Bese ngithi nithule ngabo 1 ingane. Mina ingane ngiyibelethe ngabo 9:10. U4 hours
ibikuphi ingane ngoba kufanele ngabe lo 4 hours ishaye ingane isikumina bathi bona ngihambe ngobuza la ngibelethele khona ngingagcudiseki impendulo yabo ngoba phela ngangeke ngikwazi ukuthi ngibuze theater ngibayeki bese ngiyabatshela ukuthi ke ngoba inesingane yami ishonile ke ngicela ukukhipha umzimba bathi bona i-paperwork yomzimba yilo uthatha isikhathi eside ngithi mina ngiyanqabela ke phela manje ukuthi ngiphume esibhedlela bathi okay bazoyenza i-paperwork bayenza i-paperwork then around 8 sihambe semoshwari ngithi mengifike emoshwari nguthatha umzimba wengane bawukhiphe umuntu osenza emoshwari awubeke la etafeni awuvule athi uma uvula ngibone into ngibone nje ingane engazelwe ngibona isidudla sengane ingane nenelo eziqinile oyibonayo nje ukuthi lengane liyayizelwe futhi ngathi isinesikhathi yahlala emoshwari ngokuthi ngangibanjwe izinhlungu ngisadidekile ngavuma ukuthi abasemakhazeni ingane bayithathe bayise elokuzeni emakhazeni ngizobona ngendlela ngihambe ngiphindele ngaphakathi esibhedlela ngozama ukuthi okay ngicela bangidischarge ukuze ngizohamba ngolungiselela ukunqatshwa ingane banqabe bathi abangikwazi ukuthi bangangikhipha ngalolu suku ngoba kade ngihlinzwe ngayizolo angilali kuse ngakusasa ngiphinde futhi ngibacela odokotela basekuseni ukuthi ngicela ukuphuma ngifuna ukulungiselela amalungiselelo engane babuza ukuthi akekho umuntu ongakwazi ukuthi ayenze amalungiselelo engane ngithi mina cha yimini ongakwazi ukuthi alungisele amalungiselelo engane udokotela angidischarge ke ngiphume ngithi mengifika ekhaya ngifika ngixuda ukuthi asibhedlela ingane baluza abangitshelanga ukuthi iyagula and kuno 4 hours okhona la ingaziwe ingane ukuthi kuphi mengibabuza bangitshela ngobuze theater uma sengibacela futhi ukuthi ngicela ukuyibona ke ingakayi emakhazeni nakhona futhi bangikhombisa so understand ukuthi kwenzakala nesibhedlela ngathi contextual yamanzi bathi bona mawubona kanjalo ungayingcwabi ingane awuke uzama ukusesha ukuthi kwenzakaleni ngengane silale sivuke ngomsombuluko sihambe siye eHome Affairs ngenza isitifiketi sokushona wengane bese siyazama ukuthi siye emaphoyiseni sovula icala ukuthi ngathi angiboni kahle ngendaba yengane ingane ngathi ishintshiwe amaphoyisa anqaba ungivulele ukuze ungivulele icala elinye lingi-advise ngokuthi angihambe ngesibhedlela ngokwenza i-complain ukuthi angikho happy ngomzimba wengane abanginike wona ngihambe ngesibhedlela mengifika esibhedlela ngithole osisi about ngiye ku-metro siqale seku-metro liqala umetro lahlalise phansi bese umetro kube uyena ohamba kuqala oya la kufanele siye khona sokhuluma nalabantu basesibhedlela i-HR yakhona kuhamba imetro liqala yekhona ahambe nje sithi sikhashanyana bese yabuya kuma elokuze ethi asambe siphelezwe lo nesi siye khona sifike lapha banginika iphepha basangibhale phansi ngibabuza ukuthi mengibhala phansi leli phepha leli anizulifaka yini emgqomeni ngoba lento le i-serious bathi sizoyidlulisa kulokuze kuba phasi besibhedlela ngibhale ke phansi ke izikhalazo zami ngibatshela ukuthi ngiyakhalaza ngokuthi nokuthi okwenzeka kulesibhedlela base bathi sizofonela uma sesihlanganise abodokotela nonesi ababikubelethisa ngayalinda lutho kwahamba isikhathi ngiyabona ukuthi akwenzeki kuze kufike la kukhona ngithola umakhelwane athi kunolokuzi kunelebhu la asebenza khona engakwazi ukuthi ingisize lenkinga yami ngoba ngasuggest ukuthi ngifuna ukwenza i-DNA angikwazi ukuthi ngangcwaba ingane engayiboni kahle shuthi usisi lo athole kumunye usister womlungu osebenzayo lokuzi ilebhu kuthiwa imphethe shuthi lo sister lo aqale amuzwe ngekathi sababaza umhlolo ukuthi ikhinga edwadi yenze kanje ambize lo sister womlungu ambize liceleni amubuza ukuthi kwenzakaleni esibhedlela ikhinga edwadi amtshele lo sisi ukuthi kwenzeke kanje ikhinga edwadi bese lo sister ngizonisiza mina nginenzele i-DNA bangifonele kuthiwa nansi ilebhu izokwenzela i-DNA sihambe siye elebhu mesifika elebhu bathatha amalokuzi amagazi ami and then ku-drive kuyiwe elokuzeni lekhona khona umzimba besifika lekhona khona umzimba afika athatha amasampula afika aswapha ingane ayinqume nenzipho bese eyayishuthi ingane angishuthi nami okwangixaka kakhulu ukuthi ngangazi indaba yama-DNA ngaleso sikhathi ukuthi kwenzakalani kodwa kwangithusa ukuthi angishuthe ashuthe nengane ukuthi uzozenzani izithombe zethu ngoba phela i-DNA idinga amasampula kuphela ahamba usister kanjalo asitshela ukuthi uzosifonela masekubuye ama-results sahlala silinde ama-results kwacishe kwaphela inyanga
Kwathi ngomhla ka-26 bengithi ngiqhala ifoni yami, nanka ama-results. Ngibize futhi umakhelwane yami ezukha amanzi. Ngithi hayibo, nanga ama-results asephumile. Hayi siwafunde, mase sithi siyafunda athi ama-results ingane yami. Mase sithi sibuka i-date, hayibo i-date ama-results bathi bawa-receive ngomhla ka-8 aphuma ngomhla ka-9. Hayibo, sihleli thina nje inyanga yonke silinda ama-results, kade ama-results kade aphuma. Hayi ngithi mina hayi angikholwa ngoba ulokuza usisi lo wayekade ngolesihlanu lalo sonto lelo ekade ekhulume nabantu baselebhu. Bamtshela ukuthi abantu baselebhu ama-results akwi-process azophuma mhla ka-27. Mase sengiwathola mina mhla ka-26 ngangabe ngisa-understand ukuthi kwenzakalani. Ngathi hayi ake sibuke ngawe lo mhla ka-27 sike sishone khona-ke manje sibone ukuthi lama-results asefonini kumina kwi-email nalaba abazongiprintela wona azofana yini. Ngihambe ngelebho, bengifike elebho ngibatshela ukuthi hayi senza abaka-DNA kanje la. Angaze ngithole call kade ngalinda. Manje sengithi ake ngiyizele mina. Hayi bathi bonayo owatholanga yini batshela ukuthi hayi email yami ayisebenzi. Then bese bayangiprintela-ke. Bathi mebaprinta ukuze ngibacela singicela bangifundele. Hayi sibanqaba ukungifundela ama-results bathi angifonele inamba ekhona. Ngixake ukuthi hayibo labantu ababesmile bengiwelcome kamnandi ngikathi ngifika. Manje ake sekho nje umuntu osenesikhathi sami. Hayi ngithathile ukuze iphepha lama-DNA ngiphume ngihambe. Ngihlale ngize ngithinta umzala wami angixhumanise nobhuti Mdungu. Ngithola ubhuti Mdungu ngizama ukuthi hayibo ngifuna ukulungisa lolu daba lolu. Ngithola ukuthi lolu daba lalungiseki. Ubhuti Mdungu angisize sithola ummeli ikwazi ukuvuleka i-case. Beyivuleka i-case amaphoyisa suggest ukuthi okay akwenziwe i-DNA. Kwenziwe i-DNA yamaphoyisa. Ihlala isikhathi eside i-DNA yamaphoyisa ingaphumi. Ngibona ukuthi hayi ayiphumi. Ngiphinde ngiwacela amaphoyisa ukuthi hayi ngicela ukuthi kwenziwe enye i-DNA ngoba le yamaphoyisa ayiphumi. Avuma amaphoyisa sithole enye ilebho eseWestville. Sikhulume nabo sibatshela ukuthi hayi sinodouble kanje sicela ukwenzela i-DNA. So bavume bese balokuza bathi bona ngeke bakwazi ukuthi belokuza beye kumzimba bowulanda amasampuli engane. Bafuna umuntu ozobalandela. Ngithi okay sicela umseshi ukuthi umseshi abathathele amasampuli engane ahanjiswe elokuzeni kwilebho. Sifike nobaba wengane nathi senza bathatha wethu amasampuli. Bese khona sifeshiya inamba yami namba baba wengane, i-email yami, email yababa wengane. Sibatshela ukuthi manje sebuyile ama-results sizocela ukuthi basifonele sizowa-collecta khona. Ayi sihambe sihlale nakhona kuphela isikhathi eside awabuya ama-results. Kuze kube umseshi angibuze ngayizolo angiWhatsApp ukuthi ama-results awakabuyi yini. Ngithi mina ayi ama-results awakabuyi. Bese athi okay ama-email asemsebenzini wakhe abengekho right alokuthi alungiswe ngalolu suku lolo. Ngakusasa emini ngizwe umseshi uselubuza i-email address yami. Ngithi mina hawu wabuza i-email address yami isibuyile nama-results. Athi umseshi asebuyile ama-results. Ngithi athini athi hayi ngizokusendela. Angisendele agcine ngisendele ngoWhatsApp. Angisendele ngoWhatsApp mengithi ngiyabuka okay. Ama-results abuyile athi ingane yami nobaba wengane athi lokuza ingane yakhe. Mengifunda kunenothi ebhaliwe lapha phezulu ukuthi bona ngeke bezibaye ecourt. Bothatha i-responsibility yalama-results laba ngoba bona bayanga ukulanda lokuza amasampuli enganeni. Ngixake ngoba babazi ukuthi kune-case bavumelana ukuthi bathatha amalokuza ibazi lokuthi basamukele ukuthi sizokwenza i-DNA ubona bebekade benzima i-DNA njengeke iziphi ezophelela emoyeni. Hayi ngithule. Ngihlala ngicabanga ngisazi manje sekufanele ngenze njani. Ngifonela abeyindaba ukuthi hayibona nginenkinga kanje. Abeyindaba bathi okay sizosirun story sakho. Bafike bangifonele batshela istory. Bese before besirun istory baqale bafonela iKing Edward babuza ukuthi kunodouble kanje kwenzakalani. Ithi department isaphenya. Bafonela amaphoyisa. Kunodouble kanje uma wengane uyakhala ngokuthi usola ngathi washintshelwa ingane esibhedlela. Amaphoyisa athi lo uma wengane i-DNA yamaphoyisa yabuya ithi ingane yakhe. Bese bayafona kuma befona manje ngoba sebefonelwe izintatheli bathi hayi sorry Khumbuzile sakhohlwa ukubuyisela i-DNA yakho yabuya ithi ingane yakho. Mengibabuza ukuthi yabuya nini bathi yabuya ngomhla ka-29 August. Ngaleso sikhathi mhlawumbe kwakumhla ka-28 noma 29 September. Shuthi i-DNA lokuze amaphoyisa yahlala inyanga yonke emaphoyiseni engayilithi kumina. Naloko futhi ku-strange because kwakufanele mayifika i-DNA ngibizwe ngifundele hayi ukuthi ihlale emaphoyiseni ukuthi bathi bakhohliwe. Manje nginenkinga njenganaleyo angazi ukuthi kufanele ngenze njani ngoba isidumbu sengane sona ngeke ngikwazi ukuthi ngcwaba
ngoba sibuka kusisidala ingane indala. Umzimba wengane manje. Umzimba wengane usemakhazeni emoshwari Phoenix. Sohlala esingane emakhazeni umzimba. Sukela Phoenix wafika ngo-April, ecebo lethu wafika ngo-March. Use-Phoenix, ecebo lethu wawufike ngo-March, wahlala inyanga yonke, and then ngo-April bawuthatha wayiswa e-Phoenix. Ngo-March? Yeah, ngo-April. April? Yeah. Was it April, May, June, July, August, September, October, November, December? Almost 9 months. Uyophela unyaka manje? Yeah. Isidumbu sengane sihlele emakhazeni? Yeah. Ngoba awuyimisele usinqaba? Ngizoncaba kanjani ingane engithi yonke into engiyenzayo iba nama-delay ayikho nje eqondayo engikhombisa ukuthi cha kampela ingane yami nami ingane ngiyayibona even ngisho ngikhombisa abantu ngibakhombisa ngithi yani ningibukeleni mhlawumbe benami ehlama waboni kahle bayabona nakuthi akusiyona ingane encane le intala lengane le. Okay. Before sibone ithombe mina ngiyazazi ithombe. Yabo. Ngiyazazi ithombe. Yeah. Siyambile phela endlela nawe. Yeah. Before ukhombise abantu izithombe zalengane isiphetho sakho nalomzimba wengane ufisa kwenzakaleni ngoba naka ama-DNA ethetha sebuyile athi ingane yakho although noma khona ikhalo nazo ngawo yabo but isiphetho uma ngathiwa sinyasinza ngisho enye i-DNA manje kuthiwa ihambe yokwenziwa mhlawumbe kwelinye ilizwe noma uzona phesheya ingabuya ithi ingane yakho uyokwenza njani? Phela nje kube ukuthi iqiniso lekho emhlabeni ukuthi ngathiwa ingane ngiyibone ukuthi indala nabo bonke abantu engibakhombisayo besho ukuthi ingane indala ibuye ithi DNA yami. Shuthi phela namhlanje ukuze ezibhedlela sizongalizala ingane zamantombazane unikwe yomfana ibuye i-DNA ithi ingane yakho bese uvumela lokho. Awubazela abantu la makhaya babone isithombe salengane yakho. Intena 14 hours. Sizokunika ithuba ma. Okay. Wasiphazamisa. Okay. Safocus again. Mzimba wengane usohlala emoshwali 9 months full. Awungcwatshiwe. Asikhombisa siyibone lengane. Asiboni kahle. Usibona kahle Stomp? Angiboni kahle. Angazi siyabonakala ngalapho ukuthi Sabona? Okay, sipesi. Yebo nje nekaba yakhona ayisekho. Sorry. Message. Ayikhanya kakhulu le temperature yakho. Ngisuyidimisa. Ngisangabuza ayikwazi ukunyuka. Alright. Uthi inwele zinjani ibona ngathi lengane indala wena impawu lapho ukhomba impawu ikhombayo. Inwele zingane kufanele inwele zingane ziqine kanje. Inwele zingane kufanele zithambe. Khombisa ukuthi lengane isanda kuzala ayikaqedi ngisho 15 hours. Kufanele ngabe futhi azikho clean kanje, kufanele ngabe zingcolile because ingane abayigezi esibhedlela ziyasulwa. Inkaba yengane kufanele ngabe inkaba yengane ayikho, kufanele ngabe kunepex lenkaba la. Le nkaba le khombisa ukuthi ayisikweyade yawa kudala. Ukuthi bayenzani nje bayisifaka novolo nje angazi nabo ukuthi kwenzakala la. Ingane le isizile namashiya. Ingane ayizalwe namashiya. Sizala nje ingane ingenamashiya, amashiya imila mhlambe isino 3 weeks kuya phezulu. Ukhulu bayo indlela enkulu ngakhona isisu kuyabonakala nje ukuthi ayisifito ilimele lengane ziningi izinto oyibonayo nje la ukuthi ayi akhambe kahle nomzimba lengane. Manje uyafika ukuthi abane yakho. Ngiyobona ukwazi nje ukwenze njengana lengane le. Okay, ngabe ingane awuyenzi wedwa. Ngiyenza ingane enothu. Uthini? Baba ingane. Nobaba ingane uyabona ukuthi phela abantu besilisa ngeke beqaphele nje abantu besifazane. Ithina abantu abasizala ingane ithina sisazi kakhulu abanye bazuba yesaba futhi ingane. Sicela silekele bosisi nomama lapha emakhaya nogogo no auntie. Yini nazi ingane? Njengoba ngeke ngasho qana abantu besilisa asazihluthwe ngezingane mayizelo umehluko.
nangu usisi useyivezile izithombe zengane ukuthi kuthini ukuphawula kwenu. Uma kukhona futhi ongaba nolwazi onga-assista siyacela vele ngoba usisi usayimise udaba lithatha ayiphambili aqhubeke nalo ngoba uthi ingane akuyona yakhe. Isidumbu sengane manje sikhona sihlele emoshwali. Hethi njengoba ngimbuza nokuthi isiphetho ngalesi mzimba wengane ufisa kwenzakaleni ngawo. Umzimba wengane ufanele uphinde esibhedlela bawuthatha banginika wona nje unyaka wabo. Babengafanele banginike ingane ngesiyo. Noma umeni angcwabe. Okay. Ufakazi bonke usebukhona ubudinga lesitombini. Sebukhona bonke because akhona ama samples akhona athathiwe. So penalizer nokupenalta isidumbu sengane ilokhu ihlele emakhazeni. Asikubu uma ngabe ninobaba wengane mhlambe could be an issue mhlambe ukuthi nithi hayi uhulumeni akawungcwaba umzimba. Inkinga akwazi ukuthi uhulumeni angcwabe lokuza umzimba ekubeni icala lingakaqedwa. Fanele icala liqedwe leli nesibhedlela siphendule ukuthi kwenzakalani ngelanga ngobeletha ngalo. No, angikucindezeli mina ngathi mina ngikubuza ama question angavela nakubantu ngoba ama samples asebuyile ama laboratory aconfirma ukuthi bathi ingane yakho. Isibhedlela sizoma phezulu kwawo ngiyalinganisa. Yabo. Nohulumeni uzoma phezulu kwawo wathi ngeke siphikise udokotela thina. Mina bengibuzela for ukuthi ngoba yonke into edingala mhlambe emzimbeni wengane etestwa ikhona ubufakazi obukhona. Kunokuthi isidumbu sokuhlela emoshwali lapha. Yabo. But ke sikhole nje ningafana khona abakhona into enze izulu khona abakhona into enze izulu. Nokubheka amabhadi namashwa angithi yabo. Ngoba phela uzothenga nje ingane imiphuphumile kuthiwa iyenzelwe uma umuntu ogcina izinto zamasiko. Ukuthi nina ningaqinisa mhlambe ikhanda nobengane but mhlambe ngokuhamba kwesikhathi nina mhlambe ningaba nenkinga. Angisho ukuthi ingcwabeni ingane ngibuza lokho ukuthi isiphetho nifuna kwenzakaleni ngomzimba. Umzimba but imdu ko decide if seqedwe yonke into. Njengamanje into engisayidinga ngidinga ukuthi ngithole ummeli ozongimela. Then icourt ezodecide indaba omzimba. Akumina ezodecide ngomzimba ukuthi ngikwenze njani. Ngoba mina umzimba engikusho ukuthi akusiwona wami. South Africa nezwelo sisi. Ingane uyayiphika akuyona yakhe. Sicela ukuzwa na ukuthi kuthini ukuphawula kwenu. Nengam-assista ngakho sisi nim-advise ngakho ukuthi where to from here. Kunomama kusesayehamba naye ngathi wahamba wayibona ingane. Umama kusemdala uyakwazi ukubona ingane sekade mhlawumbe ayibona ingane. Uzongena ka nomama chaze asho ukuthi wabonani yena emoshwali lapho umzimba wengane. Kusakhona uma usafuna ukusho mhlawumbe okunye safuna ukethe. Kukhona enginawo. Ifile yengane nginayo. Ingane kuyavezwa kwifile ukuthi ngayithola ingenalutho iphila saka. So isibhedlela fanele singiphendule ukuthi kwenzakalani ngingane. Yashonaphi ingane yami? Mekuthi yashona yabulawa yini? Fanele bahlale phansi nami bangichazele yonke into. Ifile sekhaya kwena? Ifile khona amaphepha khona engiwaphethe. Okay. Okay, qhubeka ma. Nime ngiyifunda ifile yengane ngibona yini amaphutha amaningi. Kukhona la abangibiza khona ngonqobile bed. Ngibe ngingena unqobile bed mina ngekho. Kube khona la abakenza khona iphutha bathi mina ngikhuluma isingisi. Angisikhuluma isingisi mina ngikhuluma isizulu. Shuthi bona babona isibongo sami ubhedi bacabanga ukuthi ngokufika. Base babhala ukuthi ngikhuluma isingisi. Okucacala ukuthi futhi ngikathi ibhalwa le file le ngangingekho mina base beyibhala bona. Ngoba ninamba yengane yami futhi ibhaliwe irong akusiyona inamba yengane yami. Amaphutha nje maningi. Ngingakho nami ngisukuma ngifuna impendulo ukuthi kwenzakalani ngeke khona ipage la kufanele ngabe ebhale khona udoctor. Abambhalanga udoctor la kwifile. Kwabhalwa ispace nje kwashiya ispace futhi kwasezocatshanga ukuthi udokotela umuphi ababezomfaka la. Ewona ama record onawo lawo. Ngiwona ama record anginawo. Ngiwaphathanga wonke. Kuza umpingo omkhulu ngiphathe nje lawo ngibabona ukuthi hayi iphutha la ngiphutha lapha ya. Okay. Ngikho ke ngithi ngiyacela nakubantu bomthetho abangakwazi uku-assist abavele usisi khona
ukuze advise ukuthi ngendlela ukuthi mhlambe imapha ama legal action angakwazi ukuthi awathathe nokuthi ama rights akhe if there were any infringement kuma rights akhe njengomama as also njengomuntu owayengeneze patient yobelethe esibhedlela uma kukhona mhlambe okungaphika bheka lokho mhlambe bangama assistant abomthetho sizozwa ke ngomama owayehamba naye qedile nawo before sivalelise awukhulume nabo eSouth Africa uthi ucelani kubona. Ngiyanicela abantu base-South Africa ukuthi ningisize ukuze lolu daba lithathe ngendlela ekuyiyona. Sengizamile kumanje ngilinda i-department. Sekuphele 3 months i-department ayibuyeli kumina isho ukuthi ithuleni. I-postmortem sengilinde for kophela u10 months manje not 10 months 9 months ayiphumi ne-postmortem. Shiwo ukuthi because of death yale ngane banginika yona yabulawa yini. Kuthulekile nje. Bese ngiphinde futhi ngixwayise komama abakhulelwe ukuthi meniye ezibhedlela ngicela niqaphele izingane zenu nibhekisise ngoba hayi ngeke iyaxaka le yenzeke ezibhedlela ukuthi ngathi ingane yakho kuthi iyagula wena utshelwa umfuna uyibona uvezelwa khona izinto ezistrange ezenzeke ezibhedlela zethu qaphelani kakhulu. Awucela lapha khona lapha na imbokode ethe ekuthiwa i-ladies house ngiyizwe ngiyazi ngiyeza ukuthi ishukumpela sabantu besimamela ngakayifaka baphawula basho bathayi abacena manje ukuthi usabuyileke abakulekelela bomnext lapho ku-ladies house next ngisabuyile futhi nodaba lami lengane le enayibonayo ethombini ukuthi hayibo njengoba nathi angisukume nje ngiyasukuma ngempela kodwa futhi usizwe angilitholi ngishoda ngisho nangommeli ozokwazi ukuthi amele lolu daba lelo size lophume egcineni ukuthi asesho ukuthi kwenzakalani yini kube no wrong ongaka kulengane ngisho ngeza ama DNA awaqondi isibhedlela asiqondanga ngendlela esenza ngayo ngisho sesibhala ireport yengane ayikho nje into ecacile ake nisize nilekelele lolu dabuze libe impumelelo. Hayi siyabonga ake sidedele umama ke manje awu siyabingela mama umzekezeke. Yebo ngani sami kanibingelela impela. Siyaphila njani ma? Hayi angiphilile mina. Yini mama? Hayi nginenkinga la ngani sami. Yini mama umzekezeke bakwenzani? Ngithi angizwe impela ke ngizozwa ukuthi kwenzakalani ngengane kamfowethu. Ngicela babe kahle mic ma. Cela ihlale kahle uncike hlala uncike ma. Yes ibambe mic nje kahle kanje. Ngithi ngizozwa ngengane. Ibambe kahle senze imic wena. Sondezela. Ithi ke ma. Ngathi ngicela ice cream. Yeah. Ngithi angizozwa ngengane kamfowethu. Umfowethu ingane kamfowethu le. Ingane umfowethu kulamana uma no baba walengane. Lengane ihambile kodade ekhengedwathi. Yeah. Lengane emifika itete ekhengedwathi. Ngafonela impela ukuthi ithole ingane intombazane ngajabula. Ngathi awumna kwethu. Sekuyaba lengane emisifika kumina sengizwa sengifonela ukuthi hayibo anti. Lengane ebitetiwe hayi seqhamuka enye ingane ngingayazi. Hayibo kanjani na? Hayi ungakhuluma izinto eziningi sakucela ngiyacela anti ukuthi uze ke sayibona lengane isemakhazeni enyulenze kwaCebelethu. Hayibo isemakhazeni eCebelethu kanjani bekhona lapha emakhazeni na? Hayi anti asazi kwenzakalani. Hayi ngempela ngithi ayikhulekani anginankinga. Hayi nembala ifike lo mntana kamfowethu ezongilanda. Hayi sihambe selapha eCebelethu. Masifika lapha eCebelethu hayibo ingane ikhishe emakhazeni ingane. Mekhishe ingane emakhazeni hayibo nansi ingane. Hayi ngahayiza ibhadi. Baphuma bonke eCebelethu baxaka ukuthi kwenzakalani gogo yini kwenzakalani na? Hayibo lengane izale manje kwathiwa yebo. Ingane endala kangaka kwathiwa yebo. Hayibo ngoba lengane kudala nje lokho kuno 5 months to 6 months nje. Ingane ka 15 hours singaka na? Hayi kwathiwa impela iyona impela. Hayi khokhe nami into engayisho njengomuntu omdala ngavala umlomo wami ngathula ngathi ingane yami ayikho into engizoyikhuluma kodwa akuyona ingane yakabhede lengane. Ngicela ningicacisele mbokodo ukuthi ngempela kanti kwenzakalani ezibhedlela. Nami angisazi kufanele ukuthi ngenze njani. Angisazi ngempela nginoshukela ngine BP angisazi kungicelile kwamanje wathi antasambe
ukuyongisiza athi ngeke ngize ngayimpela kokusiza ngayibona ngosile ngane nayi iphi nayi lengane ngicabanga ukuthi seniyibonile lengane le ezaliwe bantwana bami ukuthi ngempela Mbokodo ingane ka 14 hours le mina ngazi ukuthi ngekhathi zethu ngama 1870 ngama 80s ko 70 ko 70 bani mingane mayigula wawuthatha ushoniswa enesalo otshethi nansi ingane iyagula uyibone ukuthi ingane iyagula enjani le ngane ungatshengiswanga yona vele ukuthi angikhale ukuthi le ngane nansi ingane emntanami iyagula ingane yakho usuqhanyuka ingane yamsenika ingane esifile emva kwalokho kuzofuna usister ubani lo le ntombazana yafuna lapha ekhengidwathi akeze zona inkaba ingane isesibhedlela isefrijini ifunani inkaba ingane efrijini inkaba yengane ayihlale efrijini inkaba yengane iba kuyona ingane mangifika lapha necebe lethu nayi ingane kudala lokhu kunebhandishe elikhulu la umntanami kamfoti methatha iDNA fanele phela ikhombe ingane iDNA ingane kadadewethu kamfowethu ngoba benze ngobuchwepheshe bathatha igazi lalengane bathatha igazi kanina bathatha igazi kanina bafaka kule ngane angeke kungenzeki lokho ukuthi ingane ikhombe ingane kamfowethu ake ningicaciselele Mbokodo nginenkinga ngine BP nginoshukela ngizofa ngendlela okwenzakala ngayo qaphelani bantwana bethu manje ozala ebhedlela kukhona inkinga ebhedlela babheda onesi nodokotela bonke ngiyacela nginalonkinga ungicelile umntwana wathi antasambi bengafuni wathi andiwoza sambi ngathi ngizohamba ngifuna impela ukukhuluma lento ngoyikhuluma kwalo ithathile ingane umntanami ngiyazi ukuthi ngelinye uNkulunkulu izoyibuyisa nedlozi lizobuya futhi ihambile nganomntanami kuphela imali manje sazama ukuthi ingane ayibuye la ikhona nalabo abakwenzile lokho kodwa ngelinye uNkulunkulu uyobajezisa ngiyabonga siyabonga Mbokodo eSouth Africa nezwe lonke nje liphela ngaSouth Africa niyasizwa esikhalo esivela kumama akhala ngakho ukuthi naye uyaphiwa ukuthi ingane wayibona ingane endala thina ngilokhu ngisho njalo ukuthi asazi lutho thina ngengane amayizelo yinina abantu besimama ekhaya nonke enizokwazi ukuba ijudge kulento ukuthi ngabe le ngane ngempela ingane ezalwe manje noma ayizalwanga manje sindala nokulekela kusisi ukuthi uyakadani phambili nathi njengethulile sizozama ukungenela futhi siphinde simphushe entweni zomthetho kulabo bamele abangakwazi ukuvela bayibona mhlawumbe ikhesi mayikhona ingakwazi ukuthi isebenzeke sicela lokho nje ngani zakwethu siyabonga mamzekezeke siyabonga sizozama ukunisiza ngani sami ngabe ngajabula impela ngiyacela ningisize sengizoshona iminyaka imidala no 74 years manje ngafa noma yiningi ingane umntana mayibuyi angazi kwenzakalani umzukulu wakho ngiyacela umzukulu makabuyi ngiyacela msekezeke ningisizeni impela hayi siyabonga siyabonga nisele kahle emakhaya